Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo. Igama likaYise lendodana nomoya ocwebileyo. Amen. Umusa wenkosi yethu uJesu Kristo, uthando lukaNkulunkulu uYise, uzalwane ngomoya ocwebileyo makube kini nonke. Namhlanje thando zami ngifisa ukuba sifunde encwadini kaHosea umprofethi isahluko seshumi nane ivesi yesibili kuze kube ivesi yeshumi. Isho njalo inkosi uNkulunkulu ithi buyela enkosini uNkulunkulu wakho wena Israyeli ngokuba ukhubekile wawa ngobubi bakho. Sondelani ngamazwi okuzisola nibuyele enkosini nithi kuyo awusule onke amacala ethu ukuze sibuye samukele okuhle sinikele izithelo zomlomo wethu eziyimkhuleko yokubonga. Usizo lwethu lungeke luvele embusweni wase-Asiriya. Asisiyakukhwela emahhashini empi, asiyakusho esithombeni esenziwe yizandla zethu ukuthi nguNkulunkulu wethu. Ngoba kukuwe lapho intandane ifumana isihawu. Ngizobelapha izifo zokungathembeki kwabo, ngibathande ngenhliziyo enhle. Ngoba ukuba thukuthelela kwami sekubohlile. Ngiyakuba njengamazolo kuIsrayeli. Uyakuqhakaza njengeminduze uyojulisa izimpande njengomyezane. Imixhantela yakhe iyohluma ibe miningi. Ubuhle bakhe buyofana nomhlwathi oluhlaza nephunga lakhe libe njengelempepho. Bayakubuya bahlale emthunzini wami bayotshala ukudla kuchume batshale ivini eliyoba mnandi njengewayini laseLebanoni. Yini ke uEfrayim ayobe esayifuna uNkulunkulu abangalungileyo na? Lokhu yimina engiyomlalela ngimlondoloze. Ngiyoba njengomuthi oluhlaza, isithelo uzosithola kimi. Ohlakaniphileyo makaqonde leli zwi, onengqondo makazazi ngokuba izindlela zenkosi zilungile. Abalungileyo bayakuhamba ngazo, kepha abaphambukayo bayakuqhubeka ngazo. Ithanda lenkonzo isinikeza inselelo. Inselelo yokuqala ithi buyela enkosini uNkulunkulu wakho. Kunomhlabeleli engiwuthandayo uthi wena ondinda kude kude le ey'ntabeni buya uze ekhaya. Kuvuka kumina inkonzo yomfana osecela ifa lakhe kubaba wakhe. Wahamba waya kwelezintaba. Eyi sithandwa sami akuve kulula ukusuka kuNkulunkulu. Akuve kulula ukuduba ikhaya. Akuve kulula ukushiya umuzi wakho. Akuve kulula ukulahlekela abantwana bakho. Kulula. Akuve kunzima ukubuya. Ngoba usuzobuya uyibuza imibuzo eminingi. Ngizofike ngithini? Bazokwazi yini ukungamukela? Sengihamba isikhathi esingaka. Ngisangakwazi yini ukuhlala nabo? Baningi abafuna ukubuya bayesaba. Baningi abafuna ukubuya abazi bazokwenza njani. Baningi abafuna ukubuya abakwazi ukubuya Ngoba bahamba bedelelile. Namhlanje inkonzo uNkulunkulu ayivusayo uthi asibuye. Ekuvuka kumina inkonzo yokuthi buye entabeni. Khona ababhunguka bahamba bebancane, abanye bahamba beyofuna imisebenzi, abanye bahamba bexakekile, abanye bahamba kuxatshelwe. Sekwaze kwashonwa nasekhaya, abanye abaziwa noma basaphila noma sebashona. Buyele emuva. Ntandane enhle makhotho mina. Noma ngathiwa kwenzakalani, noma ngathiwa nanixabana nibanga njengomndeni, kodwa inkonzo yokubuya avijulile. Asibuyele emuva, sibuyele nekhaya elikhulu, sibuyele nendlini kagogo. Sho njalo namhlanje uma ekhuluma kahle uHosea uthi masibuye. Athi impela ngiyaqonda ukuba nikhubekile ngobubi, kodwa sondelani ngamazwi okuyisola. Angenzanga kahle, angikhulumanga kahle, angibanga umzali omuhle, angibanga umntwana omuhle ohloniphayo. Ngiyaxolisa mfowethu, ngiyaxolisa dadewethu, ingihlulile inkonzo yokuba umfowenu, ingihlulile inkonzo yokuba udadewenu. Inkonzo yokubuya ehambisana nenkonzo yokushweleza, ehambisana nenkonzo yokuxolisa, ehambisana nenkonzo yokwehlela ngezansi. Sho njalo namhlanje uNkulunkulu uthi asibuyele eNkosini, asibuyele kuyena okwazi ukwesula amacala ethu, masibuyele kuyena okwazi ukusipha konke okuhle. Thi Nkosi, kuningi osukwenzekile njengoba ngingekho, kuningi futhi la mhlampe esengikone khona, kodwa namhlanje ngicela ukubuya ngize kuwena. Ngiyamthanda methi ngokuba kuwena Nkosi intandane ifumana isihawu, usizo lwakho lungeke lwaphela kubantu bakhe. Akekho omunye ozosiza. Sho njalo umfana meyikhuluma evangelini, thi ngiyasuka ngiye kubaba, ngithi baba ngonile kulizulu nakuwena uqobo ngikonile, ayingifanele inkonzo yokuba indodana. I've gone past that stage. Ayingifanele inkonzo yokuhlala etafuleni, ayingifanele inkonzo yokungena nasendlini yakho, anoma ungangihlalisa le emnyango, kodwa inqobo mangikuboni. Wayisho njalo uFata uAnthony usihlangu samambili, athi inkosi noma ungabusanginiki izulu lakho, athi kodwa noma ungihlalise eduze komnyango wezulu, athi inkosi ngifisa ukuzwa imvunge yasezulwini. Bengihalela, bengifisa, bengilangazelela ukuhlala esihlalweni sakho, kodwa mangihlulekile ongenani ngihlalise ngasemnyango ngizwe imvunge. Hey, kuyavuka kumina ukuthi kunemizi elimele, mhlawumbe omunye uzamile ukubuya samxosha, besingakabi ready, besingakazelaphi, besingakabuki, besadiniwe. Kodwa isihlangu samambili uma sithi okungenani angincikiswe eduze komnyango khona ngizozwa imvuke, okungenani ngibekeni eduze komnyango khona ngizozwa iphunga lasendlini. Awukwazi ukulahla isidalwa esiwumuntu, awukwazi ukulahla isidalwa esiwumuntu, awukho umgqomo wokulahla abantwana bethu. Awukho umgomo okulahla abazali bethu. uNkulunkulu akasinikeze amandla, uNkulunkulu akasinikeze isihawu sakhe, uNkulunkulu asinikeze igrasiya lakhe. Igama likaYise benendodana nomoya ocwebileyo.